yakhe yobhalisa but mina ukuba mina bengingamqashanga lengane yakhe bezoqhubeka ihlale ekhaya igcina imithiswa abafana abanama-dread yabo igcina imithiswa abafana abangenamsebenzi abayuseless abakhanda izindlu ngizama ukubuka ukuthi ake sibuka ukuthi will it be that wrong if labantu singababuyisela ku-employment chain basebenze ngoba basenesizathu ukuthi basebenze basenesidingo ukuthi basebenze but into engiyithanda kubona they're very disciplined. Believe me, they're very disciplined. They never talk back. Ubathuma njengengane, they do exactly as you ask them and balinde ukuthi kuculisekile ngaleyo nto. Abantu abadala ke labo uyabona nje ukuqasha umuntu onengane na 18 months omshiya ekhaya. Mina ngisetshenzelwa abantu la abangabafelokazi, kusetshenzelwa abantu la amadoda abasemajele abanye abana option bashiya ingane emakhaya, bashiya imizi bavala izinkukhu ziphakele omakhelwane basebenzela babudokotela. Akuzona ingane lezo, those are not youth. Zona ingane abantu abadala. Ake siyibukeni le nto ngoba manje le nto mesizoyilandela kahle noma mhlawumbe nisetshenziswa le ngane ukuthi ngoba nibuye nilale nazo mhlawumbe, I don't know, ngoba ngempela iyavela lento ukuthi akekho umuntu ofuna ukuqasha umuntu omdala. Even ekhumbini yakho umfuna umuntu omdala, ufuna umfana omncane ozoyishayisa imoto yakho kulungile, kodwa ubalekela ukuqasha ubaba omdala ongezubuya nemali eningi, ozobuya nemoto iphile kodwa akabuyi nale mali ebuya nalo mfana. Asiyibukeni ngikhuluma njengoba abadokotela besizojabulile umfana omhleje ekhehleni bonke. Ngizafuna ukuthi ngeke sikhulume ngale nto le ngicabanga mhlawumbe izobasiza abantu. Ake ufake le mithi emthini yakho uma ukuthi mhlawumbe kunomuntu owukhandayo but unesizathu esihle, ufuna nje ukuthi izinto zakho zishintshe. Uma ukhandela umuntu kodwa into uma uzokhandela ayisithwalo ayisigubhu kodwa umuntu nje umuntu uzofuna into enhlanhla kuwena, angikufundisi imithi, ungangizwa abangiyonyanga ngikufundisa imithi, kodwa ngithi mina ake ngiyakucela ngoba abantu basithembile, akukuthathe le mithi okuyifake awungitholele ucadolo. Hayi ucadolo usomile, hambe lapha engadini ufuke usema umukha ukhe nempande, uma usuvutha izinhlabathi ngiqale phansi ucadolo. Uma uzowukha ngifuna ukhe nempande, uma usuvutha izinhlabathi, uma usuqobe wonke, yabo uqobe wonke ucadolo. Uma usungitholele unsukumbili kahle umasheshisa loyana. Mesithi unsukumbili umasheshisa ngempela loyana, ngoba even ukufaka isilondeni unsukumbili siyashesha uphole leso silonda. Umasheshisa leyo nto le. Musu utholele umuntu ophatha abasuthu noma abatswana noma ababhedi abathi umritswengi, ufaka umritswengi lapha yana. Umritswengi uma ubuka ungayitshela wena ukuthi uMayisaka, akubona uMayisaka bazokurobha kunika uMayisaka. Aphakune uma ufika lapha eFaradeli uphathwa besuthu abambalwa, ufika uthi nje abakunika umritswengi.